Umuntu ufuthile. Iphasela lifikile, u350 ungenile. Ngumalume. Wathi ngivele ngiyothamela ilanga phandle ngishuke. Uyapi nale TV la? Futhi uyintshontshephi? Angiyintshontshanga ngiyayidlulisa. Pho uyithathephi? Fethu ekhaya bathenga i-flat screen bese bangipha le. Nina maphara nhlezi nje niphika. Ngoba ngiyayidinga i-TV, imalini vele leyo? 350. Udakiwe. Ngo300 ke. 200. Take it or leave it. Vele imizi eminingi nawo ama-TV. So sobona ke leyo izothenga uba. Okay, kodwa UMahlalela uyarobha. Uyadakwa. Mina ngikwenzela ifavor la ngoba ngeke ngikureporte ngale TV. Thatha nayo imali, mase uyamasha la. Wayidlala sinawana.